Uline uthi kahle unyazi lolu. Mawabona bulawo ezizweni. Nyoka nelihlasana. Deflation angidibana nayo. Ithi lento umkhulu libali umzibo lapho washona phina ngithi impela inkomo zotata zemkani maximba. Samansela khona le Jerusalem. Deflation nyana kaSimanga umuntu ndini ongalotshoko labantu izwi. Wena ufoja ngelimtshoko ukuthi diva. Angidibana nawo. Lo man Mangaze kudaleke ngidibana nawo. Nakanye ngifunda okanye ngibhalise. Ngiyodonsa number 3 ngokudle ngayo. Wena ufoja ukhona nonyoka engabhinci. Yophila le mageti asekhona. Kodwa ngiyaxoba ngiyakwenza ngiyafala ngesahlula. Umxobi uyaxoba. Nestem sakhe silihlazana mhloshana. Usho ukuthi umfowethu masekudaleke inombolo. Engathi 8. Sike sikhwaze la ndoda leya esifundela ibhuku unobhala. Alifundi ibhuku, maqeda ukulifunda ibhuku. Ibhuku umsebenzi wakhe ibhuku naye ulibhuku. Maqeda ukulifunda ibhuku, ithathe lo ncwadi ifaka unobhala. Unobhala uyobhalela asithi kwamanye ama section, angithi kune A section, B section, C section, D section. Abhalele kwamanye ama section ukuthi madoda nayi inombolo isingenile. Inombolo ingene ngobani? Ingene ngobhovo, ubhovo olupopotile. Ubhovo le ndoda esithi usinqamla amanketane kola se28 indoda embi eyihoho amandebele bathi ingulube yemango. Yangibamba gazi lami. Kodwa mina olindile leyihondile engisingethe iforo kwenginempondo yimi engibasela inombolo 28. i-drill beat. Phuma mina qala. Bambi inombolo. Sekuyaphuma ke mina ngujenene ke mfowethu manje ngiyashaya. Sekushaya inja manje ingulube esigaba. Straight akubuhlungu akafuthi kamnandi. Thatha ibhayo oil nje ebhoda ayingena yona. Kunempipi zakho. Ziningi kakhulu. Nami ngiyababa. Babeka lento yabo ke i666. I666 kahle la nto ngoba ibofu kaSathani yojoli isathanism kahle kahle. Uthathe enye into manje i666. I666 vele inombolo manje ukutshela iqiniso. Mohammed salamu wasalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah shukra. Undercarpet manje sikhuluma indaba yale ngiyakhumbula ukuthi nqamuka abantu kabuhlungu kabi. Kunokuphuma intshayelo kuthiwe bafethu siye ekhalingele mbani. Ngikaqha amathumbu alomuntu kuyanuka nje gcwele konke nempukane ngiphethe ikhanda lakhe kanje. So yakhala lapha. Sengigcwele igazi. Ngiyazi ngidlile inja kodwa negazi lakhe vele. Ngisikafula gazi ngomlomo ngiphila ngalo igazi. Wangidlwengula. Ingiphethe crystal ngidlile ngibheme kakhulu vele ukuthi kusasa ngiyashaya. Ngapha nilokhuzana sibulawa imbamba la nje bekunesport la bantu kwamshazafa. Ziyaduma vele lapha ngithengisa imbamba. Charity 1 is an injury to all. Limeni Grootman ayikho. Letha lento ayinabungozi wena. Nje umuntu ke nikhenza lapha phela. Mina benginamaphoyisa wami engangiwabiza ngathi engidla nawo. Ngiyabathuma eWestbury, eGweldi Owens Dawson Eldos obo Farouk Meyer. Salute Owens the number isuken Patela. This the number. Yazi makuthiwa kunomuntu ogijima ngawo online, ehamba ngami online. Number 1 ama prison order iwafaka umnisa. Ejele uyofaka idakamiswa ejele. Ama prison order wase South Africa iye ayenza ukuthi emajele kube ne corruption.